Ngibingelele babukele emakhaya bingelela phansi kohlelo lethu umgwazela babukele emakhaya bingelela yona ingwe edle ezinye ingane. Babukeli-ke namhlanje-ke la sibhalelwe usisi la wathi ucela simsize. Kodwa-ke babukele nanenyazi anginawo amaningi angile ngamaningi. Ake sinike Sanibonani, igama lami nguNonhle. Ngibhalela umgwazele ukuthi angisize. Nginokhazini wami owangithathela imoto, owaza kumina wazocela ngithathe imoto, ngimthathele imoto egameni lami. Ngamthathela imoto ngoba bengincengile benomamkhulu. Ngayithatha imoto, mase ngiyithathile imoto wakhokha kathathu. Kwinyanga yesi-4 akasakhokhi, for 7 months manje akakhokhile. Akafuni ukukhokhela imoto, mangimfonela akayibambi ifoni, mangifonela umamkhulu uthi naye uyamdoda. So ngicela umgwazela ukuthi angisize, at least-ke mawukuthini ngiyithole-ke imoto ngiyilungise, mawukuthi ifile noma uyenzeni ngiyilungise mese ngiyibuyisele emuva ngoba manje ngizoze ngi-blacklist-we ngento engingahlangene nayo. Angifuni futhi lento ibukeke sengathi manje ngithatha iy'ndaba zomndeni ngizoyineka. But ngoba angisenayo enye i-option, anginayo i-choice, ayikho la esengaya khona ukuthi ngingasizakala khona ngoba mangibatshela ekhaya bonke bacasha ngey'thupha. Akekho ovela nesu lokuthi angisizwe. Abantu besifazane banaleyo nkinga-ke vele yokucindezelwa, kodwa akekho sevela nesu lokuthi angisize. Bonke abantu bacasha ngey'thupha. Ngiyangicela ukuthi ngisizwe nje kule ndaba ngoba lento kahle kahle iyangidina nje, ngidina kabi kabi ngoba iyangicasula nje kahle kahle ngoba into engahlangene nayo but iyangifaka ngoba imoto ithathwe egameni lami. Mawukuthi khona into eyenzakalayo imina ozogcina ekhokhele le moto ngoba phela angisazi mina, sengiya-blacklist-wa ngezinto engingahlangene nazo. Ngiyabonga. Hayi ngikuzwa kahle. Kabuhlungu manje. Yeah. Sho ethe ngane ngizobe ngibuyele wena nganaphi ngithola isimanga la. Ngimthatha sebenzakala nini manje? Ndoda kuhamba kanjani? Siyaphila bafuthu njani? Sikhona. Yes. Mhlawumbe mfethu singakwazi ukuthi singene ngaphakathi ukuze sikwazi ukuchaza ukuthi size ngani. Ngizasebenzisa abantu bamakhamera manje. Yeah, ingane ngiyakufonela uyibamba ifoni. Kunini ngikufuna? Inyanga yesingakule ungidotsha. No, phela nami kukhona abantu abangihluphayo. Nami igama lami ngingcolile ngenxa yakho. Ngincane mfethu ngicela sihambise ngala Hayi ngeke mfethu, ngeke kukwazi. Bafethu manje into ey'nkinga lana mfethu ngeke ngikwazi ukuthi ngikhulume nani lana mfethu ngishawe space lana. Cha, sobona ukuthi senze njani. Sompintshana la awuhlehla sisekho isikhathi sokusichazela manje. Nangenze utsotsi bo. Kunini ngilinde Wena ungasho ukuthi ngizenza utsotsi, angikwazi wena. Alright. Manje uzongitshela ukuthi ngizenza utsotsi. Nangu umuntu engimaziyo, ushaphi manje ngapha. Kuhamba kanjani mama? Imnandi bafethu, kuhambani? It's grand. Okay. Mfethu la sihamba ngodaba la sisi. Igama lami mina ngingwenye. Hamba ngaphansi kohlelo umgwazela. Yeah. Usisi sibhalelwe usisi la wathi unenkinga nawe. Ngithemba ukuthi-ke ngicela ukuthi kube uyena usisi ozoyichazela istory ukuthi kahle kahle kuhambani. Umnikeze echazela nje. Hayi khuleka ukuchaza. So into eyenzeka la, umzala wami wafika nomamkhulu. Bafika bazocela ukuthi ucela ngimthathele imoto ngoba ukhona into afuna ukuthi amsize ngayo, akakwazi ukuyithatha yena. Bangincenga ngamthathela umdase. Wayithatha imoto umdase wayikhokhela iy'nyanga ey'ntathu. Kweyesi-4 wangayikhokhela. Owesi-5 akayikhokheli. Uyaphela unyaka usayikhokhele kancane imoto. Mangimfonela akasayibamba ifoni. Mangifonela umamkhulu ngitshela indaba yokuthi naye useyamdoja useyababalekela. Shuthi inkinga isisele nami. Kuyafonwa manje abantu sebethi bazongi-blacklista, sekuzoze kuthathwe neyami imoto ngenxa yendaba zakhe. So kade ngizama ukuthi ngimthole, akafuni. Mangifika la ngifika ngihamba ngedwa, ezwile ukuthi ngiyeza uyakhiya noma ahambe ngingamtholi. Akasakhulumi nje nami. Kancane mfethu wathi mfethu umntase ngicela ukubamba kancane mfethu. Yazi yena nangane yakwethu mfethu. Ncese mfethu. Senganenkinga encane mfethu yabo leyo nto leyo. Bengithi ngizoxhumana nawe sengiyamangala nje mase ngifika nalabo sidumo kwamakhamera. Kuphela unyaka kungaxhumani nami. Kancane chaza. Lalela yona sikinga amasemba. Sisedumbu thina. Hayi bo sikinga amasemba wena uba wena. Kwazela khona.
Izokubamba ngomunye u5 wena. Ngididisa wena usheshe kancane. Babuka mntase mfethu ngithathe. Uyalwa ngisho ukuyo Uyalwa yini? No asikushayi. Uyalwa yini? Indlela owenza ngayo uyalwa yini? Ziphathe kahle. Ziphathe Uyalwa yini? Manje pho kwenzakalani? Cha indlela owenza ngayo. No mfethu mntase ungayenzi lento mfethu. Ngiyabazi abantu mfethu ngiyazi ukuthi ngirong manje mfethu ngenza kanje lo mfethu uyenzelani lento ayenzayo? Cha lalela mfethu Brother mfethu ngiyaxolisa mfethu. cha indlela nawe noma mhlawumbe uyijethi ngangithusa. Kuleka mfethu ngabathusa kanjani osidinga abagqoke kanje mfethu. Ngeke ngibathusa. Uyabona futhi ukuthi usaqhubeka nalento ukuthi belungenza isitimo. Wena nje mfethu lo ngisabisa. Ungazongisabisa kwami mfethu. Ikwami la mfethu ungazongisukumela ungiphakamisele izandla. Hayibo lona. Lalela So mfethu. mntase mfethu abancane mfethu ngiyaxolisa mfethu ukuphakamisela izandla mfethu ungadingi. Mntase mfethu unxese mfethu ngibe nenkinga la mntase. Hayi ukuthi mengikubalekelile mengikudothile. So mfethu ngiyakhumbula imoto ngiyikhokhela mfethu. Lesi sikhathi engisikhokhele sona. So manje ngabuye ngaba nenkinga la mfethu. Ngaphelelwa umsebenzi. So nami ngendlela yempakamo enganginayo yabo leyo nto leyo nomuntu adaziwa lapho emphakathini. So manje bese ngingasakwazi ukuthi yabo leyo nto leyo xhumane nawe ngalahlekelwa na iphone. Even nomama ngamshiya nengane lapha ekhaya. Yabo ngingasakwazi ukuthi ngixhumane naye because isikhathi sesiside singasaxhumani naye yabo leyo nto le nengane bese ngingasayenzi lutho. Inkinga lokhu uyachaza story kule nkinga yakho mina ubucabanga ukuthi mina ngoba ungishiya notwayi lokuthi kufanele mina ngiwe yimina ofonelwa abantu ubucabanga ukuthi wena uma ucabanga ngokwakho ukuthi uma ungidoja wena ungangitsheli lesi story lesi ngaba manje ngabe istory esithini lesi uma ungangitsheli sona mina ngenza kanjani ubucathi mina ngimisa kanjani yasibona ukuthi uselfish yazibona ukuthi selfish it's not like mina ngakusukela ngazokunungisela ngemoto endlini wena wasuka wenza ngimina mase unenkinga usuxakwazi sezinginet usuhlula yini ukuthi uzongitshela ukuthi seziyakunet usuhlula yini ukuza kumina njengokuza kwakho nihamba noma mkhulu nizongitshela ukuthi ufuna ngikusize ngemoto manje sekusale fanele kube yimina osale esigangethe ningishiye ehlathini manje ngendaba yenu sekufanele kube yimina othwala utwayi lwenu olwakho lolu inkinga uyazi ukuthi angiziswani nento ebhedayo uyangazi ukuthi ngiyathanda ukuthi izinto zami zihlezi zingohlelo manje lento osuyenza manje eyangicasula ngoba ngempela sengize ngicela abantu ukuthi bangisize wena owasekhaya usuhlule ukuthi uzongitshela usuyangibalekela usuyangibhampela imoto ingakuwena izikweletu zingakumina Shuthi vele wawenzela khona vele lokho ukuthi wawazi ukuthi ufuna ukubaleka kodwa ufuna ukubaleka ngegama lami ungangingcolisela kanjani igama lami ungazi ukuthi ngisebenza kanjani No mfethu mntase ngiyazi mfethu ngaba nephutha ngiyazi mfethu sivumelana sibe na-argument nawe sasijabule sihappy so mase usuqhamuka nje angikwazi no musu ukuthi akwazi uyazi akekho umuntu ongayingedino akekho umuntu onganganele ukuthi kwenzakalani mntase ngiyabuza vele kufanele cela okay cela ume kancane before explain mfethu angithi yayibona lento le eyenzakala la ukuthi izoba isithombe simbi emndenini kuzobe ngazi ukuthi usisi uzohlasela wena nabantu kanti wena umuntu obe wrong kusisi bekumele kube wena umuntu oya kusisi njengomuntu wakeni ufike explainele ukuthi yazi nginenkinga 1 2 3 no 4 ngicela ukuthi mhlambe ukhiphe lokho okukhiphayo okuncane noma ngathiwa yini ukuze nalapha la kwathathwa khona imoto bazobona ukuthi khona into eqhamukayo hayi ukuthi kuthuli nje mase kuthuli expect ukuthi kuzokwenzekalani ngegama lakasisi wena bra ngiqambela manje mfethu angizange ngicamange leyo nto leyo so mfethu okay wacabanga kodwa kuzohlala endaweni right kanje uyarenta nje obuhlala la mhlambe uyabona nje kuyabonala ukuthi imiqasho le and ayibona ukuthi akusiyo imiqasho nje just imiqasho uyabona ukuthi imiqasho esezingeni le mfethu la bra ngibona nje nami ngisanda ukufika nakhona Imake, umuntu mfethu. ohambe ehlala mfethu imali wemfethu buka nje khona nama laptop izinto zakho zihamba kahle Mnandi ukuphepha. lale imake mfethu buka ke yini ubunga sacrifice ukuzodlala endaweni eright ulungise izinto nomntase wakini uhambe uyodlalela noma isemkhukhwini urente noma 500 noma 600
for isikhashana sokuthi ulungise iperiod le onenkinga nayo. Mase kuyasuka-ke usuyilungisile inkinga seku-right, uyasuka-ke emkhukhwini usuyabuya usuzophila impilo le mnandi. Manje ibuhlungu impilo yakho lo iphilayo, kusho ukuthi kahle le mpilo oyiphila iyi-fake. Ngoba usisi wakho uma ngasathatha imoto, njengoba sila manje, uyazi ukuthi isiphetho saletho sophetha kanjani. No mfethu ngicela ukuchazela wena mfethu njengoba wena Ungathi uzubalele ngisho uma wakho mfethu mfethu ngibalekile. Hey nina ave nibhayise, mina nibhayisiswa amantombazane. Ngizokuchazela. Buku uhlala nentombazane la. Kodwa manje kini uzubalekele ngisho i-oledi-ke mfethu. Hayi manje mfethu sona usubuza into ongahlangani. Cha kodwa ima webaba. Mfethu wena mtase mfethu wathi ngcono ngichazele. Ya mchazele. Ngoba manje mina ngisizwa lesi story sakho. Angisigqoki leso sicathulo bro. Ngizokugqokisa namhlanje. Next time khuleka ngiseyarong namhlanje. Mtase mfethu abona lana mfethu njengoba ngikutshela njengoba ungazi ade ngumuntu wala elokishini mfethu yabona. Hayi ukuthi mhlambe lento oyibonayo yimina yabo umuntu engihlangane naye yabo lo. So sithe sabamsana yabo na kwi rent yabo le nto le. So nami sengizama ngayo imoto le yakho ukuthi ngihlanganisele le nto encane ukuze nami ngikwazi ukuphila. So khona la ade ngilinde khona. Uhlanganisa ngayo le moto futhi mtase khona la kade vele ngizongena khona yabo. So ngibe nenkinga ukuthi manje kuyadelay ayibo le nto le. So ngase kuba nesikhathi nomama lo uyazi lo wala endlini yabo lo nto lo. Uchazela umama lo ucela ngani ukuthi kube uyena okuthathela imoto. Uchazela abantu bangaphandle uyapatanisa ngaphandle engabuzanga mina. Uzuthi ukhona imoto ikhona into ekwenzela yona. Leyo nto leyo awuthathi ngani uyifake ekuthenini ukhokhele lokhu uzalilisha igama lami. Into enkinga phela mntase uyazi na ukuthi yabo nje ube usewumlilo. Ngingafuni ukufica nje. So mina ngifuna ukuzama ukuthi ngichazele. Ubuzozama nini ngonyaka wesingakwesibili unyaka wesibili? No, mina ngifuna ukufika phela mpese ngiphethe something. Mengeke ngifike ngizokuchazela. Ima ngoba imali lokhu iqoqoda nje uhlele endaweni enje ubuzochaza sekwenje njani. Iyiphi le mali othule oyisave? At least uma uthi ubusave imali, usave emalini, iphi imali oyisavile noma wena uthathe yonke imali wayidla neshamunqa lakho. Mntase phela ngisiyazi ukuthi siyahloniphana. No, akhonhlobo nothiwa indaba yenhlonipho, ungangitshela indaba yenhlonipho mina. Ungangitshela indaba yenhlonipho. Ima-ke wena iphelile inhlonipho manje. Iphelile inhlonipho manje. Awuhloniphanga wena uqala usungibalekela. Awukhozela siduma wakho. Sarancane. Lalela-ke mfethu. Sengizogcina senze ngenye indlela ngoba manje asihloniphani sijwayela kabi. Mhlawumbe ubone ukuthi sithuli noma abanye uthi ubone ukuthi siyilimi. Angasithathi kanjani. Ngoba awusdom. Mfethu manje ngizozela ngamazi. Mfethu ngoba awusdom. Baba. Baba ngoba awusdom. Ngawutile naye lo muntu kancane. Nawe yekungahloniphi. Yekungahloniphi. Musanukula phela. Athekho la kwa. Musukula futhi ngiyaqala umyeke. Musukuza umkini. Nawe yekukula. Cha, ufuna ukutshela usabhiza usakhomba urongi usephutheni ufuna zithobe. Usephutheni. Masijwayeli kabi wena. Masijwayeli kabi. Ungazogolozela abantu abangaka. Mfethu mntase ngizokwazi. Noma twinge yaba usephutheni. Cabanga sokushaya endlini yakho futhi ungenzi lutho ngalokho. Ngasijwayeli-ke kabi. Asihloniphane. Angithi sithule siyakuhlonipha. Asihloniphane ungasithathi kanjalo. Asikwazi futhi asifune nanokukwazi. Asihambe sazana neginqa masimbe njenga khuluma la ukuthi iphi imoto ngithatha imoto ngihambe. Yabona sengizokufaka usayitheni-ke manje. Buka mntase mfethu. Hayi lo kwenza isilimo. Hayi ukuthi imoto ayikho mfethu. Imoto ikhona. Hayibo le nto le. Ukuthi umfethu ade hambe ngawo mesathi eshwini. Yabo lo uyena mfethu. Unika nomuntu mayilimala kulowo muntu leyo moto. Kuleka ke mfethu wa driver lo yana mfethu ungakadrive. Ngisho akuthiwa we driver sanezinye lodwa kunendaba. Uyinika kanjani umuntu wangaphandle imoto?
uyinika kanjani umuntu wangaphandle imilimala yayibona ukuthi usuphinda ungifaka kwezinye iy'ndleko futhi manje angithi uyazi nje ngisho nasekhaya ukuthi imoto ayibesani inikezwe iyona nkinga yami unesho kanjani leyo moto ungabuza nawe usidumo uyazi lona mfethu uthi imoto mfethu ayinikezwe inikezwe umuntu omthembayo sesilo muntu lo ngazi usubuza nawe musubabiza musubabiza ungamlimazi uzolinyazwa imoto uma kuphuma imoto yami ukuthi wenziwe njani mina ngifuna imoto ngiyibuyisele endaweni awuzela wozala woza ngapha angithi manje cha asiqedeni lento mntase mfethu imoto ke ngicela imoto ngizela imoto la indaba zeyitori zokuthi ubani wayekephi ngifuna imoto alright mntase ngisacingineza mfethu noma kancane ngifuna lo mfethu ngimtshele awuphumi la awuphumi sesi uthe lo muntu lo imoto inika omunye umuntu unesho kangakanani ukuthi leyo moto ikhona yini sifisa ukuthi siyibone imoto ukuthi ikhona hambani ukuphi useyaqhaqhazela ngizigostini la mfethu ngihleli nabanye uthi bangishiyekisa la bangathekho endlini yami mfethu awubuye nalowo moto mfethu ulawo umntase bayifuni yayijampile mfethu akutshela nje yakhuleka mfethu shayisa manje mfethu yes imoto yakho mfethu ngifuna ngizele imoto nje indaba yey'nkinga lalela sisi asikhulume phela istory awuthula wena mfethu yakucela buka phela mntase mfethu asikhulume mfethu anginqabile mfethu angithi yabona-ke i-advantage ayithathayo ithatha ngokuthi uwakini so ingakho enza noma ngangani banjena-ke abantu basekhaya vele banjena nje uthatha i-advantage yokuthi uwakini ukuthi omunye umuntu aphumelele buka phela mntase bambe ngempama loyo makuthi ungakhuluma into engayizwa kahle ukuze ezobona sadlala bafana ney'mbungulu lokhu nincela nje nincela igazi lo iyona nto eniyazi buka phela lana mntase mfethu le moto mfethu ikhona imali engenayo labo lona ngizokunikeza mfethu kule nyanga ngicela sihlangane mfethu noma Friday no le ndaba mfethu ahlangane Friday lento oyixoxayo isivele imali yakho lapha ngifuna ukubuyisela imoto endaweni yayo mina indaba yemali ukuthi ubani wenze it's not like vele kulento ngiyabenefit angibenefit indawo mina kulento yakho yokuthi wena wenza imali noma kwenze njani mina ngibenefit ngakusiza njengomuntu wasekhaya njengomntasi kanti wena uyimbungulu ezoncela igazi lami so manje angisana ndaba ukuthi uyasebenza noma kwenze njani ukuthi nizongibambela imithi vele umuntu wesifazane ukuhleze ecindezelo so angisana ndaba nalonto into enginenkinga nayo ukuthi mina ngizothi mase ngifuna ukwenza izinto zami senginegama elingasakwazi ukuthi livele kahle ngoba naku wena nginezikweletu zakho yayizwa lonto ukuthi imoto yenze njani ayindaba nje nginganandaba naleyo nto anginandaba naleyo nto mina ngifuna imoto ukuze ngiyithathe ngiyibuyisele ngiyilungise mase ngiyibuyisele lokhu la ngayithatha khona bathatha imoto yabo bahlukane negama lami indaba enye ke nje awungangichazeli imoto i-right mfethu ayikazishayise njengoba ngitshela udriver ngiyamthemba inkinga akusikona ukuthi imoto i-right inkinga ukuthi wena ungenzi ulamthuthu ungenzi isithuphethu mina ngahlala mina ngiyakufonela enyangeni yokuqala ngitshela ukuthi no usazoqhamuka uzokwenza into e-right inyanga yesibili eyesithathu eyesi4 eyesi5 eyesi6 inyanga yesi7 le wena uhleli uphila kahle uhleli umnandi ngicela ukuba honest wena mfethu because mfethu ngiyakubona ucasile amnyeke abona mfethu ngicela ukukhuluma lezi inyanga oshoyo mfethu ngeke ngaba no 2 months ngiphumile ngingaphakathi ayibona so angikwazanga ngizona izinto zonke lezi ezingikhohlozisa ezandleni ngingakwazi ukutshela i-oleda ukuthi ngizochazela kanjani because izinto engangizenza nami ngikho proud nazo ngiyazi ukuthi awu-understand but kodwa ngiyacela mfethu ukuthi leyo nto leyo ibe kumina nawe because nami safuna ukuthi ngilungise into ngisho i-oledi mfethu ngazi ngilichazele ngalolu daba mfethu because mfethu ingangisaba uyamazi nawe uma ukuthi umuntu onjani and uhlanya lolana mntase yenzisa umtshela ukuthi angakuchazela ukuthi yini ayiboshiwe mfethu ngisacela ukuchazela umntase angithi ingakho ibo cha phela ngithi kumele ubeke yonke into njengononina ungayikhi phakathi ya phela mfethu leyo nto mfethu ayidingi ukuthi ngize ngiyichazele yona namakamera lana mfethu ngikhuluma nawe mntase usungi-understand mntase njengoba nje ngisho ukuthi
ngibe nenkinga. So ngikusamele ngenze izinto eziningi kade kusamele What ngiyihlangane. if lo muntu wenza So- ifraud? What if Udlale moto le isizophinda ithathwe. wesisi inkinga ke yalapha Oh, benze njani? Bathatha imoto mase besebenzisana nezigebengu kuthi kuyogangwa kusetshenziswa imoto leyo egameni. mhlambe kuyobulawa umuntu somewhere khanjwe ngemoto yona leyo Bebe, noma akachaze ngempela kuyogqekezwa ukuthi Akachazi Mina kuthiwe mntase eboshwe. Kuyogqekezwa mfethu, emzini mntase mfethu womuntu. ezoyichaze nje lo Noma mfethu kuba ezoyichaza. yabo Angazi mina makubanjwa ngizigebenge abantu ngibulala abantu. wesisi No, igebengu phela ey'boshwayo. sis yabona makubanjwa Ya, abantu phela wena kumele laba nawe bamakhadi ngichazele ukuthi kwenzakaleni. basuke belindwe imoto umuntu asuke afike ame emshinini athi umuntu uzama ukukhipha imali musungiphazamisa angiphazamisi mina Mntase mfethu angiboni lo muntu lona. Ngilinde phela ngiqede. Ngaye lona mfethu. Mntase No, mfethu okay. ngichazela mfethu yazi. Ngifuna ukwazi mina ukuthi wawuboshelweni. Uma ungafuna ukungitshela futhi akunankinga. Into engiyifuna imoto ukuthi ngiyihambise. Ungaze uphinde uboshwe mase kuthathwa yona nale moto le. Mina ngisale phela ngikhamisile. nawe uzoboshwa sisi Mntase kodwa mfethu. ayithi imoto yaphuma ngegama lakho and imoto isegameni lakho Uyayibona into ngifaka. Kodwa mntase mfethu. Wena ongaboshwa. Ngikutshela ukuthi nje mfethu. Uyayibona kodwa. Singachaza kanjani phambi kwamakhamera. No, uyayibona kodwa lento engisho ukuthi wena ukahle No, kahle understand. ufuna ukuthi uzobhidliza into engiyakhayo. ungaboshwa Okay, futhi mfethu. iminyaka sithi ubuze kuthiwa imoto ibisetshenziswa uyabo futhi uyochaza mhlambe sesuhlala isikhathi ejele ngoba manje wena uzothi uchaza ukuthi hayi imoto ibisebenzisa umntase mhlambe uyobe wena usuhlalile kodwa ejele Yazi nje mfethu lo sidumo uyachaza mfethu lento ayichaza ayikho. Yazi ngikutshela ukuthi imoto yaboshelana mntase iboshwe ngalesi se lockdown imoto mntase. Hayi mhlambe mengiganga ngayo. Yaboshwa nathi sisiyotapa kolonto leso. uqamba amanga lona i-lockdown iyadlula nini Sivula izitolo ayibona. hey bo i-lockdown iyadlula nini u7 months hey kahle wena ukusenza ilima hawu yabo manje into enkinga ileyo mfethu yabo ngathi mengihamba lapha na ngapha Amanga akho ayangimanga. yazi ukuthi wena mntase mfethu Amanga akho ayangibangaza. Yabona-ke sis. No, amanga awunawo ayamangaza ngoba angiboni ukuthi uyayicabanga into before. Uyayicabanga yini into before uyikhuluma. lesi simweni sakho No, yazi ukuthi imoto yaboshelana namntase mfethu imoto mfethu hayi ukuthi mina ngangoganga ngayo yabo lona so ngiyanizwa nje seningibhica njengathi umuntu wrong ekubeni ubungazi kahle wethi ngichazela imoto mfethu engahambi mina ehamba yena udrive so wayehambe ngayo ngayizolo so mina ngakusasa ngivuke ngihambe nabo so akangichazelanga ukuthi kwenzakaleni nabantu ade hamba nabo ngayizolo nemoto so mefika lapha amaphoyisa sifica segarage mina ngidrivayo mangabe kusakhulunywa sathathwa sawoboshwa lapha so izinto mfethu ihistory sethu inkinga ngiyayizwa lento echazayo. Inkinga yami ukuthi senenza nibamba inkunzi no engabe nenzani ngemoto nize uzuboshwe. Uyayibona ukuthi usuphinde futhi waphinda wathatha yona le moto wayifaka kwi-risk ukuthi mayibanjwa ithi sithathwe siphucwa kuwena kuzothiwa uma sibekutholakala ingani ngoba desha ubhuti ukuthi imina ozoboshwa. Uyabona ukuthi imina ozoboshwa. no njengoba ngichazela ukuthi imoto yayihamba umngani nami basifica silapha so into yami mina ikwazile ukuthi igoqele yabo lodwa le cause ngachaza ukuthi ngangingekho nemoto yaclean umfethu osengaphakathi lapha indaba yakhe mfethu angazi ukuthi Wena unikeza umuntu kanjani imoto umuntu ubamba inkunzi wayenzani yona No, yonke leyo nto mfethu. uyayibona akachaza No, ukuthi mfethu. wayebanjweleni no mfethu yini ungasho ukuthi no yena imoto mfethu mengazi ukuthi lo mfethu mina uwumuntu wrong cause ngifika la mina uwumuntu kade right ekade ngi-open ke ne-open kumina sikhuluma so sasatrustana mamnika imoto so ngase ngimsiza nami ngoba wayethe ufuna ukuhamba nabafethu khona la bayakhona indlela ephuthumayo nomuntu wakhe so ngase ngimnikeza nami ngokukhulu umthemba so mehamba nabafethu nemoto nomuntu wethu mfethu mehamba mfethu esebuya ke lapha akangitsheli yena mesivuke ekuseni futhi ngivuke ngoba ngangihla nabafethu sijabulene mesivuke ekuseni sithi sihamba ngihambisa abafethu yabona lesi story awume mfethu awume uyasiza ukuthi nabafethu nomuntu wakhe
Nami iyona into mfethu. engayi-understand ukuthi iyona yiphi into ekahle kahle. Angithi ngiyakuchaza. Kanti yini enzima ukuthi ukhulume iqiniso? Ngiyakuchazela nje. Angithi ngiyakuchazela ukuthi lo mfowethu wayehambe ngayo. Mina ngase ngihambisa abafowethu laba engangisele ngabo la ekuseni. Naye khona lo mfowethu. Mesise egarage ngoba upetrol wawushaya emotweni. Ngithi sifaka upetrol sibona ngamaphoyisa. So wasifica imoto sikhona. Mayisesha imoto kwase kubonakala negazi. So mangithi ngiyazama umbuza lo muntu amaphoyisa asasibuza sithatha sonke sifaka emotweni. Kanti lo mfowethu mengifika ngala sengizwe icala kube ne-misunderstanding. Hey ukusiza umuntu. Nomuntu wakhe kwaze wagcina sebekwana izandla kololo. Hey ukusiza umuntu. No ngiyazi ukuthi mfethu lesi story sichaza isistory singekho. But kodwa imoto yakho mfethu ngiqambela manga i-clean. Yabo lo. Ngoba sekunamagazi kuyona wathi kwabulawa. So nginika imoto ungachazi. Izona phela izinto kade ngisho ngithi ngisabuka ukukhuluma naye iyona ke into angisafune ngisho ukuchazelwa angisafune ukukhulunywa ngifuna nje mina ukuthi thina unginikeze ubiza imoto uyithathe ngiyibone unginika ukhiye ngiyithathe sihambe iyona nje okunye nokunye ukuthi kwakwenze njani ayi ngempela angeke sangisiza manje ngoba uzongifaka esinye stress manje uzongidepressa ngoba phela enye indaba le ndaba ukuthi manje usenibamba abantu ningabe benzani sekutholakala amagazi niyaboshwa khona lana kuyona futhi le moto iyona le moto le esiyi-getaway car engabe nibambe inkunzi ngaye engabe nenzani angisafune ngisho ukuzwa uzokuthela induku uzoyikhiphe le moto sisi wena nje beke igama nje lokuthi ufuna imoto uzongibeka induku kanti imoto ayikhona ikhona ayizi lo mfethu uyacamanga uzoyibhosha imoto njengenkukhu decide ukuthi wenze njani ngoba manje lo muntu lo ungazi ukuthi udlala ngawo kwenza isitemu imoto mosukulokhu ungichazela indaba yomntasa into ehlala iphinde iphukelwe iphelelwe igaranti mawukuthi asihloniphani ikhona nje imoto la ngaphandle ngiyakuchazela isifikile imoto imfonelile lo mfethu angazi phela ngithi nje nami la endlini phela fanele siphume siyoyibheka mina ngifuna imoto izitori zonke lezi manje lokhu uchaza khona ukuthi angazi ubani owaye kade enentombi yakhe angingene ngempela kuleso mina ngifuna imoto angeke sothuka umtitinya before sambone yajwayele lo akabaza abantu sure brother usula ngaphandle alright hey bala endlini mfethu abona nje mfethu sebefana ngisho ngifaka isicathulo inkinga phela le nazoba nquma la njengoba utatazela nje singanqunywa wena thina ayibonana nasi sikinga masicela siphume mntase nathi imoto yakhe isikhona la ngaphandle abantu bonke nje kuyinkinga mfethu awu musukulokhu ugoloza nawe wasushona uhamba phambili wasahamba phambili manje ingangitheyise emnyango wahamba phambili usufuna ukubaleka nangu umuntu musukulokhu ufuna ukubalekelana basidumbu buku usuyangithinta usungithinta wena basidumbu ho uyangithinta ungithintelani hayi angazi Asamba boss. Mfethu ngivela namagolo ngala mfethu unazingikhawathi. Akulungile. Ongena. Mfethu yini manje asobalekele amakhamera. Shuthi nina niyaganga ngeke umuntu avesana asuka abalekela amakhamera for no reason. Mfethu akazwani lo mfethu namakhamera. Amtshelanga ukuthi namakhamera. Mfethu uba usiduma. Angazi igama lakho azangitshela. Suka-ke mfethu awusadingeki la sekuphelile wesisi njengoba-ke manje uyabona ukuthi nayo imoto yakho usuyitholile into ekumele siyenze kumele siqale siyo-check e-police station ukuthi ayikho yini into ayenzile noma mhlawumbe ayinacala yini manje mntasi uyayithatha ngempela mfethu nasi buka nethoshi hawu we hayi
Yini noma uphuza ngayo indlo le moto? Ngibona ngaphethu kaphindi. Hamba nalabo sidumbu. Hayi yabo nje benza kanye uyazi ukuthi vele usazobuya kuwena uphinde umnike imoto. Angazi ukuthi yini. Wesisi. Cela ungene ukuze sihambe so-check e-police station ukuthi kwenzakalani. Uzosilandela ngemuva. Okay. Asambe. Baf, sambe. Sambe mfethu. Sizosilandela ngemuva ke si. Alright, okay, akunankinga. Alright. And action. Ngiyabonga kakhulu sengisizakele ngayithola imoto noma kukhona lokho nalokho kodwa nje ngijabulela kakhulu ukuthi ngiyitholile imoto nokuthi sengizoyikwazi ukuthi ngiyibuyisele kubo kwayo mase yonke le issue iyasolveka ngoba bese ngine-stress ukuthi mhlambe mangenzeka ukuthi ayisekho yona imoto ngcono ngoba sengiyitholile ngihamba nayo manje sengizoyizama ukuthi ngiyibuyisele emuva. Ngiyabonga kakhulu.